Lele emakhaya ngithi ake ngibuye namhlanje sike sixoxe ngesimo lana esigqilaza kakhulu ekuyisimo sey'kweleti zomsamu. Kuke kube khona isimo othola ukuthi impilo ishona phansi noma iyabopha, kanti ibopha njena ngenxa yomsamu. Kunezimo zomsamu zihambe zisivukele endleleni mese ziba amafindo. Ubona ngani uma kuwukuthi into yakho ibophe emuva, ibophe kona umsamu? Kuba nephethini eliba khona kubantu abalelo khaya elinomsamu okhala ngey'kweletu obophayo. Ukubone ngokuthi ikhaya leli kuba umuzi oney'nkinga eziningi futhi iy'nkinga zakhona ezingaxazululeki. Abantu bakhona uke uthi noma bexoxela abantu bangaphandle ngey'nkinga zakhona kubukeke ngazuthi iy'nkinga ey'nkulu, into eshaqisayo abantu abangavamile ukuyizwa. Kuphinde futhi lana ekhaya kuba nesimo sokuthi impumelelo into engavamile, into engezi kalula kubantu bakhona, into enzima abantu engabajwayele. Kuba khona nephethini nje ebakhona kuleli khaya, uthola ukuthi kuleli khaya inkinga uma yenzeka ayenzeki kumuntu oyedwa, into yakhona nje eyaziwayo. Njengokuthi uma kuwukuthi iy'ngane zakhona isikole aziphumeleli, akubi into eyenza ingane eyodwa kodwa into evamile uthola ukuthi nakomama balezo ngane kwakunjalo, nakogogo, nakobani, into nje evamile, ingcindezi ehlala ibuya. Kuba nephethini uma kuwukuthi ekhaya lapho umsebenzi awutholwa, kusuke kungaqali ngalesi sizukulwane esikhona manje, into nje ebuyele emumva ekunephethini yayo. Uma futhi kuwukuthi umendo nakhona into engatholakali, ukuthola ukuthi nasezalukwazini zakhona kwakunjalo, emakhehla akhona kwakunjalo, ikobaba bakhona kwakunjalo, njalo. Kuba nephethini nje eqondile evezayo ukuthi cha, thina ekhaya singabantu abanale nkinga le. Kuhambe futhi kube isimo lana sokuthi ngisho abantu abaphiwe amandla, abantu abasemandleni abafuni ukusekela lo mndeni, abafuni ukuwusaphotha. Mekuwukuthi kukhona insiza ekhona, abantu abavumi ukuthi basaphothe kuloyo mndeni. Leyo nto iyaveza ukuthi kukhona into ebophe emuva ey'dalweni zomsamu. Kuphinde futhi la kuba nenkinga nje ehamba ibe khona kweminye imizi. Uthola ukuthi le simo sesize senza ukuthi kube khona nengcindezi yomqondo, kuhambe kube khona abantu abaphazamisekayo ngokomqondo, noma bengaphazamisekile ngokugcwele kodwa kube khona umuntu nje nabo abantu basekhaya abambonayo ukuthi akuseyena loya muntu, sekukhona okuthile okungashayi kahle amanzi phezu kwesimo sekhanda. Kuba yinto enjalo. Kuphinde futhi kube nesimo esiba khona kulabantu balomuzi. Kuba khona isimo sokuthi kuba nomona, kuba umuzi lapha abantu bakhona bavele babe nomona, baba abantu ababonazelanayo, baba abantu abaze bahambe abanye babe abantu abathakathanayo. Awuphezi loyo mona ngabantu basekhaya kuphela, kepha kuhambe ngisho nasemphakathini. Uthola ukuthi bona abantu abathi mebehlangene nabantu mase kuvele kuvuka isimo somona, abantu bangafuni ukubabona bephumelela. Lapho-ke yazi ukuthi inkinga la ihambe ibuyele ey'kweletini zomsamu, ibophe emuva kuwona umsamu. Senze njani-ke ukusiza lesi simo lesi? Into yokuqala nje isuke idinga kona ukuthi kubuyelwe kuwona umsamu, kufike khona kuphahlwe kukhulunywe nabantu bona laba abaphethe umsamu, baziswe ukuthi nansi inkinga esibhekene nayo kuleli khaya. Kuvezwe wona lawo maphethini esesiwabambile ngabantu basekhaya. Abantu bala ekhaya banenkinga ukuthola iy'ngane, abantu bala ekhaya banenkinga ukuthola imenda, abantu bala ekhaya banenkinga ngomsebenzi. Zivezelwe iy'dalo zasemsamu ukuthi sesiyazi ukuthi lapha ekhaya kunenkinga enje. Mese kuphinda futhi kucelwe kuzona, kucelwe usizo ukuthi akubi izona eziholela abantu basekhaya ekutheni bakwazi ukuhamba bathole usizo olufanelekile. Uma-ke iy'dalwa zasekhaya zicelwa usizo, ziyobe sezijabula ngoba ziyobe zibona ukuthi nani niyayibona inkinga ababhekene nayo, sekuyasetshenziswana, aseyaqhamuka kamasu
ukuthi indlela eyaphambili, ukukhanya okuya phambili kuzotholakala kanjani. Kuphinde futhi lapha kube isimo sokuthi kubalekile nakho ukuthandaza, kungagcinwa ngokuphahlwa kuphela, kepha kuthandazwe kucelwe kuyena uNkulunkulu ukuthi sicela ukukhanya phezu kwesimo sabalele nabaphilayo kuleli khaya. Sibacelela amandla, sibacelela ukukhanya. Kungabi ukuthi kuthandazwa akube usiko ukuthi ifakwe le nkulumo emthandazweni yasekhaya ukuthi nakho isimo esibhekene naso. Siyacela uNkulunkulu ukuthi angenelele ney'ngelosi zonke zisiphe ukukhanya, zisiphe indlela eyaphambili. Enye into ekisize kulesi simo lesi somsamo obophayo ukuba abantu abavamisile ukuthi niphakame niye emsamo neminikelo ehamba ngesimo samalade, kukhanyiswe, kucelwe, kuncengwe ukukhanya kumsamo wasekhaya, kuncengwe impilo kumsamo wasekhaya, kukhulunyiswe iy'nkinga ngesimo sakho ukukhanyisa. Enye into futhi ekilekelele ukuthi bona abantu basekhaya mese bazi ukuthi ekhaya sinenkinga ethile, babe abantu abavamisile ukuthi bathathe isinqumo sokuba abantu abalilethayo usizo ekhaya, abantu abayilethayo injabulo ekhaya, benze izinto ezizoletha ukujabula kuyidalwa eziphilayo kanye nezilele ekhaya nakhona emphakathini, ngoba lokho kuyobe sekwenzani, sekuqaqa amafindo athile asephila ngegama lasekhaya. Enye into ekisize kubikona ukuthi kubuyelwe emumva kumlando wasekhaya, kutholakala ukuthi lo mkhokha lo uqhamuke kanjani, ngoba enye inkinga isuke kuyinkinga othola ukuthi ithinta isidalwa esithile esisodwa esikhononda ngaleyo nto, esalimala ngaleso simo. Ngakho-ke mesithola umlando siyakwazi ukuyibamba le ndaba ukuthi inhlambuluko idingeka kulesidalwa lesi esingugogo noma lesi esingumkhulu. Lo muntu lona mese yahlanjululwa akwazi ukuthi naye akhululeke abe isidalwa esiphilayo, umsamo ukwazi ukuthi ume. Siyathokoza kakhulu-ke emakhaya, siyathemba ukuthi kukhona lapho esicacisa khona. Sisho njalo sithi nje emakhosini akudede ubumnyama kwanda ukukhanya.